Ya, ngifuna siyenze kahle kahle ngendlela ehlelekile, ngendlela e-right. Showcase mfethu. Cha wena ungasabi. Mina ngumjida wakho mfethu, ngiphethe kugcwele showcase. Ah, bhuti omdala. Bhuti omdala. Shap shap. Ngibuye kufonela futhi. Bhuti omdala. Bhuti omdala sengizwe kukhulu bhuti omdala nami. Bhuti omdala, bhuti omdala ngicela ungifake bhuti omdala nami. Bhuti omdala ngibe ulayini wakho nami bhuti omdala. Akukho okudlula ukuthini bhuti omdala engingakusho kuwena kodwa bhuti omdala ngifuna ukuba uwena bhuti omdala ngiyacela. Ngicela ukuthi ufuna bhuti omdala ukuba bhuti omdala ukotile. Hawu bhuti omdala usaxoxa okuningi bhuti omdala, bhuti omdala ngifake nomholweni bhuti omdala. Nami ngifuna ukuthesha njengawe bhuti omdala. Bhuti omdala mina sengibone kukhulu kuwena. Ngiyakuzwa mfana wami. Kodwa usamncane kakhulu. Angazi ukuthi yini le uthi mina ngiyayiphusha ngiyayiphusha lezi zinto ozenzayo lezi. Uthini? Hlelo dabeni ufuna nini? Ufuna ngikusize ngani? Bhuti omdala. Bhuti omdala uyangithi uyazi ukuthi hayi nombala bhuti omdala onesipani otheshayo. Angithi uyakwazi lokho. Bhuti omdala wonke umuntu unolayini wakhe athesha ngawo kodwa bhuti omdala ungifakile ulayini wakho othesha ngawo. Yonke into awukho omunye angifuni into eningi bhuti omdala. Ngifuna ukuphanda nami ngibe yiphanda ngibe ihustler njengawo. Alikho iphanda elidlula wona la elokishini uyazi ukhanya pha. Singaba kanje. Ayikho into engasihlula bhuti omdala sesibabili bhuti omdala uyazi. Ubani igama lakho? Igama bhuti omdala nguNtuthu. Ntuthu? Ntuthu. Xolisa. Akekho omunye umxolisi okhona la kaMashu. Mina kuphela. Ngiyadlala. Xolisa. Kodwa uyazi bhuti omdala akekho ozofana nawe. Alright. Wangena la ngaphakathi sikhulume. Hawu, ndodana. Yazi ndodana la, ngike ngibuke nje ngicabange ukuthi yazi indlela oyiphethe ngayo ngiyayithanda. Yinhle, yinhle emphakathini and yinhle nasenganeni zakini. Isibonelo esihle emphakathini nala ekhaya enganeni zakini ezikulamayo. Yazi nje sengathi nje lo moya wakho ungawufaka entsheni. Intsha nje icabange njengawe, yenze njengawe. Ngiyayithanda indlela oyenza ngayo mfana wami. Sengathi inkosi ingakubusisa nje ekwandisele nje nemikhuleko yakho. Kanjalo nedlozi likubheke mfana wami. Libe nawe ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga ma. Angijabulisa la magama. Eqinisweni nje ukuthi ingoba ngisuke ngakhulele ekhayeni elinothando nemfudumalo. Ningibona nje yiyelo zenu lezi. Angisoze nganiphoxa. Kunaloko ngisazoziqhenya ngami. Awuqhubeke nje ndodana kanjalo nje. Uhambe kanjalo nje. Bese kuthi wena Sizwe bese ubuyela kumfowenu omdala indlela yokuziphatha nokuyimisela emsebenzini wakho wesikole. Akuthina sonke sadalelwa isikole. Abanye bethu bazophumela ngamakhono. Sekukhulunywa kanje manje nabantu abadala. Phinde ngikuzwe. Khuluma noma kanje. Hayi, ngaziyozala nkomo. Hayi ngiyajabula ukwazi we Ntuthu. Mina ngizokutshela-ke. Muhamba nami ke Ntuthu, awuzwa ngomfazi. Uma ngiqonda ukuthi umfazi ngiqonda ukuthi awuzwa ngonyoko ukuthi wenzani. Awuyiceleli izinto uyazenzela. Muhamba nami usebenzisa inkani. Awusabe lutho. Muhamba nami uyaphuza. Muhamba nami abantu besifazane one way. Angeze singithini. Kodwa kubalulekile kakhulu okusemqoka kunakho konke. Ungezwa ngomfazi. Abazali ungezwa ngabo. Isikole siqede. Hayi yabona-ke bhuti omdala, masikhuluma indaba zey'kole. Mina vele bhuti omdala isikole angisifuni. Hhayi sonke sidalelwe isikole bhuti omdala. Yabo nje uma ngifuna ukuhamba nami ngifuna ube uwena bhuti omdala. Indaba yesikole nje hayi. Angifuni indaba yesikole bhuti omdala. Ngifuna ube uwena mina. Qapheleke. Kunezingqinamba. Kunezinkinga ozohlangabezana nazo njengoba uzoqala le ndlela. Wazi ukuthi njengoba uzoqala le ndlela akukho ukubuyela emuva. Akukho ukujika ubheke emuva. Wazi ukuthi lento oyiqalayo uzozuyimela. Abantu abasempilweni yakho wazi ukuthi uzobafaka enkingeni. Cabanga ukuthi uyazi ukuthi uqalani. Ngizwa kahle bhuti omdala. Hello? Yes, yena okhulumayo. Oh. Oh. Yes. Definitely. Ngizobe ngikhona. Yes. Hawu, wenze njani? Wasusuqhumisa isilungu nje kangaka, ubani omncumisa kangaka? Hey we ma. Ngikutshela indaba emangalisayo. Phela I've got accepted as a personal intern at eThekwini Hospital. Hayibo, ayeke ukungikhulumela isiNgisi wena. Khuluma isiZulu angikuzwa. Hey. Ngizama ukuyichaza la ma ukuthi sengiqashiwe. Ngizoba udokotela. Awu, sambonga uJesu namadlozi ala ekhaya kodwa mntanami. Ma, ma. Ehlisa umoya. Ngifuni lento izwa abantu. Kunabantu abanendlebe ezimbi. Kulungile ndodana kuyezwakala. Hey, hey, ayi ngaze ngajabula we ma. Awu. Wezulu. Wenkabazane. Ufunani wena ndoda? Eh, ombu bethe u-anti ngiphatheni. Yazi ndoda bobheka into oze ngayo. Mina ngize la ngenzile Zulu. Yazi wenkabazane la uthenga into ozele yona. Kodwa yabo le nto yakungijwayela kabi wezulu. Kumele sincomane sewuphaka manje wasusungijoyela kabi kanje. Wenkabazane. Inkinga iqale ekutheni mina nawe siyavilapha ukwenza umsebenzi. So abantu abaphephile la elokishini lakwaMashu. Yayizwa lento engiyishoyo. Lo mama ufikile kuthina e-ofisini. Esikhalela ngazo zonke lezi zinto ezenzeka la. Angiboni mina ukuthi lezi zinto zizosheshe ilunge. If thina sasabela impilo zethu. Mina Zulu ngiyayibuka le nto Zulu. Yazi Zulu, yes, we took an oath impela ukuthi sizobavikela. Kodwa manje inkinga itheni iyodwa. Mxolisi mfethu. Funani la wena? Bengizothatha ikhezi emoto ze-taxi bese ngiyahamba. Ngisafuna ukuthi silumane indlebe kancane njengamadoda. Sithi ukubonisana. Usufuna ukukhuluma manje wena? Suwazi ukukhuluma. Awukhulumeke ngizwe. Kungani sivumele ubaba engene phasi kwethu? Mina ngifuna ukukhululeka mfethu. Ngisathandi mina nongixabana nawe kanje. Uma ukubona manje lokho. Anti beningihlanganele noyihlo. Ukukhuluma gcine wena. Namhlanje uzogcina ba. Ngiyaxolisa mfethu. Shuthi thina ubugebengu sobuya mhla kwashona ubaba. Kodwa hayi Zulu ngiyakuzwa mina. Yes, we took an oath ukuthi sizowavikela abantu. Kodwa nathi amaphoyisa abulawa la makhaya. 2 days ago khona manje. Khona afika amaphoyisa ngenxa yawo lo msebenzi. Ngiyakuzwa Nkabazana, ngiyakuzwa uyakhuluma. Ngala Zulu ngizwa. Zulu. Kodwa ngiyakutshela. Walezigila mkhuba. So kumele siyibambe kuqala kungaze kube izona eyibamba thina kuqala. Uyangizwa lento engishoyo? Ngiyakuzwa wenkabazela. Exactly. Kumele siyivalele thina kuqala nje bese kuzoba baphuma nanoNjomane. Ngiyamsola mina uNjomane. UNjomane akayona inkinga ngoba sithe masibona ukuthi angeke abe inkinga kule nto eyenzakalayo elokishini lakaMashu. Kodwa-ke wekhabazela iyona off yethu leya namhlanje, i-day off. Asikwazi usilibele sikhuluma ngale zinto. Hawu bheka uze ngakho wendoda ngoba ngi-off mina. Le nto ingihlakaza ingqondo. Noma ngicabanga nje indaba yoMxolisi. Koze ube nini sibe upopayi kababa? Mina ngikhathele ile mpilo Mxolisi. Ngifuna ukuphila impilo yami bafo. Lo muntu wazongibophisa ngisho emaphoyiseni. Mina nawe besizwana Mxolisi. Sabangani. Besizwana. Angizona ngishaya emva kwendlebe. Ngiyazi Mxolisi mfethu ingakho ngifile la ngizoxolisa kuwena. Ngizoxolisa. Uthi uyawazi umonakalo owenzile wena enganeni yabantu. Uthi uyawazi umonakalo owenzile wena kulo yamndeni. Ngidinga uxolo lakho mina. Ngiyazi mfethu ukuthi ngonile kuwena, kodwa ngoba ngifile njengamanje ngizoxolisa kuwena. Ngizocela ushwele bafo. Ngicela ungixolele. Bekuyiphutha phutha. Wena uyinja nje. Usoze washintsha ngoba yonke into oyenzayo wena usuke uyazi. Bengingenosathane Mxolisi. Yonke lento bengiyenza bekusathane. Usathane okuthumile ukuthi hamba uthumbe uThembelihle. Usathane okuthumile ukuthi hamba inkunzi. Usathane okuthumile ukuthi behave ngendlela okubehave ngayo wena. Usiyena umuntu wena. Isilwane. Urabishi nje umuntu. Ngiyazi Mxolisi mfethu ukuthi ngenza iphutha kodwa mfethu ngicela ungixolele mfethu. Akekho umuntu ongawenza amaphutha. Sonke siyawenza amaphutha. Sonke siyawenza amaphutha. Kodwa ngidlalele kubantu besifazane. Umuntu wesifazane akathintwa. Umuntu wesifazane akathunjwa. Wesiphatha udlalela kuThembelihle. Wenzeni wena uThembelihle? Mina ngenzeni kuwena mina mfethu? Simangaliso. Mhlongo ngenzeni kuwena mina? Mina ngisayithandi yonke le mpilo Mxolisi. Ngifuna ukuyiyeka mfethu. Ngifuna ukuphuma mina mfethu. Ngifuna ukuphila impilo yami. Ngaxolisa mwanami. Ngenzeni kuwena mina? Kungani mfethu ungenza kanje? Angakaqedi ngawo. Ngisazokuhlukumeza njengotwayi. Ngithandiwe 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 Lokho iganda kamanje. Ngithandiwe Nakanye ngicela ungashayisani. Ndoda engumfethu. Phezu kwabo nangempela. Ngithandiwe Amxolisi. No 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 intombazane ayibeki isandla uqeda na uthando. Awuphela mfethu. Awuphela mfethu. Eh, phakathi. Hey, ima on, ima la, ima la, ima la. Hey, hamba. Come on. Ngithi kwanele Ngithandiwe Ngithandiwe.